babaleka lo oveze list lapha. Kodwa lo olapha no number 10 ama-views anawo ama-streaming ilokhuzana ngenyanga awu-200,000 something ne 294 okay u-294 into engixakayo 294,000 yeah into engixakayo bathi ukhuzana unabalandeli abaningi ne okay unabalandeli abaningi ngicela ukuyichaza le mfowethu ngicela ukuyichaza before uyilahle bhuti wami ngicela ukuchazela lawa yana kona ama-streams automatically vele maningi kunalaba vele yabo abaney'namba ey'ncane kodwa leya nto isho ukuthini leya nto isho ukuthi ama-accounts avizithe leyo profile yaloyo mculi kwi-platform noma kwi-platform ka-Spotify babe yilela nani lapha kwa-Spotify bawabala kanjani-ke ama-accounts lapha yana ukuthi wena Skyza ubani uSkyza ngathi liyangididela igama lakho wena ukuthi ungene ka-100 uyobhekana noGushi nobani noma ungangena ka-100 but wena ukhawunti ka-100 leya nto ma ikhawunta kanye i-account yakhe iyibamba kanye so kubala 1 ngokwama-accounts afike lapho ukuthi ufike walalela kangaka bakubali lokho akubalwa ama-streams lawana kubalwa ama-accounts afike kwi-account yomculi azolalela izingoma akuwona ama-streams lawayana yeah okay okay bengifuna ukusho-ke mina ukuthi njengoba abanye ilokhuzana njengoba lapha kushiwo uSimantli manje kusuthi unavigator njengoba ukhuzana engaveli lapha kwi-top 10 yenyanga okushuthi unavigator phela baningi abantu abadlala okushuthi baningi abantu abadlala i-album yakhe iy'ngoma zakhe exactly khona ugatsheni nje emva kwakhe kufike kube ugatsheni unumber 11 mase kuzoba into encane and many more unumber 12 kodwa kuvale lapho into encane yawo into encane so-ke njengoba uchaza ukuthi nene ulokhuzana ama-accounts kushuthi awu-291 avizithe unavigator okushuthi ukhuzana kahle kahle akanawo ama-supporters aku-Spotify oyazi no mana manini bafowethu manini asicacise le it's not like mhlawumbe ukhuzana ubad or kanjani yabo bathi ngilento sike sayikhuluma ekseni musana ukuyithatha ngalendlela ithatha ngayo nijaha ukutalapha into eyenzakalayo umculo kakhuzana useasonal yabo or ama-special occasion ngaloso sikhathi ngithi per se mhlambe njengoba nje vele ekhipha ngoDisemba isikhathi esiningi umculo wakhe okusetshenziswa engomeni umculo usebenzisa odwendweni umculo lo usebenzisa mhlambe mawuyisececeni umculo nje osebenza kanjalo mfowethu so uma kuhamba isikhathi angeke abantu begide 12 months yabo so kuba nje ngaloso sikhathi makuhlangene impisi zidakela utshwala mase zifuna ukugida-ke umculo wakho usebenza lapho but akuwona umculo ongawudlala noma abe nini yabo so iyona nto le ngicabanga ukuthi iyamgqilaza kakhulu ngoba njengamanje umculo sekudinge ngazi ukuthi unganey'ngoma ezizokwazeka ukuthi idlaleke noma abe nini yabo kungabo ukuthi izodlaleka mhlambe ngesikhathi esiyi-1 kube nje umculo ongadlaleka noma yini nje kunzima ukucabanga umculo kakhuzana ma ukuthi awuyena umuntu ngampela odiphi kumaskandi kunzima ukuvela ucabanga nje uqondo uhambe uyodlala yabo kuba yileso sikhathi ukhumbula ingoma omnsizwa uyithathe leyo ngoma noma ukhona mhlawumbe insizwa oxabene nayo ufuna ukuthukuthela ufuna ukuthatha isibindi sokuyiqonda emva kwalokho uma usuyayidlala uthi sengingangawe manje uvike zami induku sengingangawe uma usuyayidlala ingoma yakhe
kodwa nje for ukuthi ingoma yakhe akasenazo lezi ingoma eyidlaleka nje noma abenini engakho uthola ukuthi kuma streams uyatotoba yabona into kanjalo ngoba phela kahle eqinisweni akekho umuntu ongalokho eshaya isigehe January to December after Christmas oshaya isigehe kuze ufice umunye uDecember futhi hayi